Abaholi bamaqembu ezombusazwe ehlukene bafisele abantu bakuleli izilokotho ezinhle njengoba kusombuluka unyaka omusha. Bathi kulonyaka u2020 bazogxila kakhulu ekuxazululeni izinkinga ezikhungethe iNingizimu Afrika. Njengoba abantu bebejabulela ukungena onyakeni omusha, abanye osombusazwe bafisele izakhamuzi zakuleli unyaka omuhle. Bathi u2020 kuzoba unyaka wokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane. 2020 is about action. Well-detailed plans will be outlined. Urgent action is required to intensify the fight against violent crimes, primarily gender-based violence. We welcome the 1.6 billion rand set aside to finance the emergency action plans on gender-based violence. As a country, 2019 also showed us that we are a country in war with itself, particularly against the woman, the girl child, and all the vulnerables. We must make sure that indeed in 2020 we find solution against women abuse and child abuse, because this solution must come from men. IDA icele ukuthi kuphele ukucwasana ngokubuhlanga kwakhiwe isizwe esinobumbano. This is a year we must abandon pitting one race group against another or choosing one over another and instead build a truly non-racial society. Senjalo umholi we-UDM ubantu olomisa usacele ukuthi amaqembu ezombusazwe abambisane ukuze ezothola izixazululo ezinkingeni ezikhungethe lelizwe. We hope that God will grant us wisdom to identify problems and solve them collectively. Amaqembu ezombusazwe azobuyela emsebenzini maduze nje emva komhlaba khefu wamaholide kaKhisimusi. Ngasekupheleni konyaka ayobe eselungiselela ukhetho lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo.